Ekulona amazi ayisikhombisa kodwa ngeke ngisho amazi asikhombisa ngithi amazi wonke kumele siwazi ukuthi kufanele siphile nangaphakathi ukuthi kwathi indodana yomuntu uma idabuka isesiphambanweni ikhumbula ngelinye imini uJosefa asehlale nabafowabo abangamphakathi babuye ekhaya kunamuntu babuza ubaba wathi indodana yami ngiyikhonzile la bathi siyazi babizwe usenenhlanhla wena mama mawusabuza ukuthi iphi indodana yakho uthi nayi indodana yakho ingakho athi uJesu esehluphekile zimshayile izinto esebonke isikhathi nehora sesifikile wathi kuyo mama bheka indodana phela mama ngoba abaningi bethu njengoba silapha nje enkonzweni kaGudi indodana yakhe akanyazi ukuthi uthi uyifonela ukuthi walukho kodwa ngomsuku ngiyobona iqhamuka uthi Nkosi yami ngoba ngiyabona naye ikhambile khona uthi ngiyabonga ndodana ngibonile amagama mawuzowathola athi mama ebheka indodana mhlawumbe ngiyakasekho ubhekayo umntana akho kumanje akekho ngoba wayekhona mhlawumbe iTopi egqokile iTopi galazi impilo yakho akekho yiyo ithi mama ebheka indodana kwakulapho-ke senikezela yonke izinto zakho uthi sengiyaphuma manje yashiya mama ibheke indodana yakho ihlupheka kanjani ibheke indodana yakho mama ukuthi ifika esimeni esinjani ihlupheka iyodwa ithi mayithi yabheke emuva ihamba nabo usesele yedwa sekuthiwa mama ibheke indodana bheke mama
Aphinde athi Eloi Eloi Thixo wami ungishiyelani. Le ndaba iqala eGetsemane baholi. UJesu enyukele entabeni esayozwa indaba zohambo azolihamba. Ngibheka umuntu uma ngabe ezothatha uhambo eyofuna umsebenzi encuselwa ubaba wakhe owayimkhulu wakhe hamba naye awuthole umsebenzi. Jesu ungathi uyolanda lawo mandla ngesikhathi enyukele entabeni eGetsemane. Uthi ubhalwe eBhayibheli akakhulumanga. Kodwa isinde sasisemzimbeni wakhe sakhathaza abafana ehamba naye. Okungenzeka ukuthi sisonke la kukhona sebekhathele. Eloi Eloi Thixo wami ungishiyelani. Uthi ubhalwe eBhayibheli uJesu waqala wahlukana kabili. Wawumuntu ophinde wayindodana kaNkulunkulu. Kodwa ekuhlukaneni kwakhe kwabili uNkulunkulu wahlehla ngoba uNkulunkulu esihamba naye uyasika ama-test. Thixo wami ungishiyelani. Uthi ubhalwe eBhayibheli ufika u-Elisha noMose bamnika amandla bamqinisa. Silimela amakholwa athi bayiqhuzuka athi ngiyayishiya lento yakho. Kodwa kudingeka ukuthi ubize abantu eceleni kwakhe abazokufunda. Eloi Eloi Thixo wami ungishiyelani. Futhi ubhalwe eBhayibheli uJesu bayisuka lapho ufika abafundi balele ngoba abanye bethu bazolala. Eloi Eloi Thixo wami ungishiyelani. Uthi ubhalwe eBhayibheli mayesehla uJesu entabeni nabo abantu abazomthatha. Ngoba kungenzeka nawe iphasika lakho lokugcina. Eloi Eloi Thixo wami ungishiyelani. Uthi ubhalwe eBhayibheli mabebuza ukuthi uJesu uthi uJesu yimina. Uthi ubhalwe eBhayibheli bawakathatha. Ongenzeka uzowalane. Kodwa bawakathatha bavuka basondela bafuna ukumbamba bawa. Eloi Eloi Thixo wami ungishiyelani. Ngoba lolu hambo lukaJesu lude alulufishane lunjengokuzalwa kwakhe. Kodwa sidele konke ngoba sizofuna ukuthi sikhaphalelwe igazi ukuze sisinde sonke. Uthi ubhalwe eBhayibheli khona uJesu eqhutshwa eshawa ethukwa efelwa ngamatshe. Eloi Eloi ungishiyelani. Akakhala ngasho lutho kodwa uqhubeka nohambo lwakhe. Angaka abantu ekuthiwa kuhlanganiswa imali zephasika bafofisa bagwanisa. Kodwa namhlanje sinabo nawe bazokhala. Bathi uJesu uma ngabe eqhutshwa eshawa akazi ukuthi ekade ngihamba nabo nabo. Abantu uyazi ukuthi egcineni uzomemeza uNkulunkulu athi ungishiyelani. Sithi ngabantu abazothi babasuka la bebuyela emasekethini abo bayeke ukulalela abefundisi kodwa balalele ilizwi kaNkulunkulu. Eloi Eloi Thixo ungishiyelani. Uthi ubhalwe eBhayibheli mangabe phanye kwamsika emthini wehlazo eshayelelwe impikili ngapha nangapha akakhali. Hayi akakhali bazalwane. Uthi ubhala kahle ababemphathile eceleni zashawa kabili kathathu ezabo kade sake sashawa ngapha nangapha. Sathi masiphendulwa siyovala isipikili ngemuva kodwa uJesu akakhali. Sengathi ngingafana noJesu. Noma kufunakalani ebandleni ngingakhali. Noma kufunakala ingqibozi yebandla ngingakhali. Ngoba emsebenzini India manje ngimele entanyeni angikhali ngithi ngenzela abantu ababo. Kodwa nami ebandlela bengenze umphefumulo wami. Eloi Eloi ngishiyelani. Ake ngenzela umphefumulo wami ebandlela. Ngifuna uhambo lwami ngiliqala ngiyophambi komfundisi ngithi ngicela ukuba isikhala salendlu ngithatha izembatho ngifunda lenkulu engiyithandayo mhlawumbe. Kodwa abanye namhlanje sebenesikhathi bagcina enkonzweni bayifakile izembatho zabo. Thixo wami
ungishiyelani. Lezi zibhathwa njengoba usifazi lalela iy'tuli yonke lesi sikhathi bezigova. Lezi zibhathwa bezigova mani. Eloi, Thixo wami ungishiyelani. Uthi ubhalwe eBhayibhelini uJesu uma eshawa ngenxa yamanyala nawe akazange abuze, akazange akhale, kodwa wathula. Athi ubhala kahle, intombazane yamsula igazi. Hayi ngoba yayimsula bazalwane, kodwa yakhumbula okuhlaya ekwenzeleyo. Wena umkhumbula nini uJesu? Eloi lamasabatha. Umkhumbula ngoba nakuya esibhedlela ushonelwe nomzala wakho. Kungani ungamkhumbuli kukuhle konke? Athi ubhala kahle uJesu uma eqhutshwa eshawa yathathwa indoda ngoba yayimbi kakhulu yaphoswa eduze kwaJesu kwathiwa imphathise isiphambano. uSimon bazalwane waseKurene. Ngoba sinabo Simon esamba nabo. Uzuthi kodwa Nkosi yami le ncebo kaNkulunkulu njalo yona ayizange iphuthe isonto ihlala ikhona. Liyanetha kuyabanda ikhona. Ngoba sinoSimon bazalwane asinawo uJudas. Eloi lamasabatha Thixo wami ungishiyelani. Uthi uJesu uma uSimon ebambelela esiphambanweni uthi nyathela phezu kwamakhotsi egazi. Ongenzeka ukuthi sinabantu abanganyathele emakhotsi egazi. Sinabantu esihamba nabo la amakhotsi egazi abawanyathelayo. Balandela ukusinda kwesiphambano. Kodwa uSimon mayelana uJesu athi akanyathele phezu kwamakhotsi egazi. Uthi ubhalwe eBhayibhelini akakuzwanga ubuhlungu nesindo sesiphambano. Ngoba sifuna abantu abazonyathela emakhotsi egazi. Kodwa uthi ubhalwe eBhayibhelini uJesu mayelana ngesiphambanweni ubuka umuntu ubuka umhlaba. Wahlehla uNkulunkulu. Ubuka umuntu ubuka umhlaba. Wahlehla uNkulunkulu. NaseGetsemane uhlehile uNkulunkulu. Nasesiphambanweni uyahlehla uNkulunkulu. Ngoba ufuna ukubona amandla kaJesu ukuthi mangakanani. Azathi ubhalwe eBhayibhelini thembeka kuze bese kufika. Abantu abafuni ukuthembeka kodwa mase kufika ukufa uyafuna ukuthembeka. Kodwa uJesu uzwakala ngaleso sikhathi uNkulunkulu ekhela kuyena ngoba uNkulunkulu akahlali entweni engcolile. Uthi ubhalwe eBhayibhelini uJesu wangoliswa yimi nawe. Ngentambo esasimthuka yona simshaya simkhafulela ngamanzi. Waqala uNkulunkulu walogange phakathi kwaJesu noNkulunkulu. Uthi ubhalwe eBhayibhelini uJesu wazwakala ekhala ethi Eloi Thixo wami ungishiyelani. Waphuma amatshe kwamnyama ezweni. Kodwa ngenxa yesivumelwano sikaJesu noNkulunkulu uJesu noNkulunkulu babelesivumelwano esikhulu. Kodwa uthi ubhalwe eBhayibhelini waqala uNkulunkulu wasondela kuJesu. Ngenxa yesivumelwano bazalwane. Sisilahlile isivumelwano sethu noNkulunkulu. Siyathandaza size sikhale kodwa kunento esibalekele nayo uNkulunkulu bazalwane. Yona lento efanele sike simemeze uNkulunkulu siyeke iphanele phambi kwethu. Ngoba nalo lifuna sikuthale siphakamise. Kodwa thina sivele sithi umfundisi akazanga ngishonele. Kodwa uyile bangaba. Ngoba sinabazalwane abanenkinga abangafuni ukumemeza uNkulunkulu ngesikhathi ekuyisona sona. Bathi Eloi Thixo wami ungishiyelani. Ngathi kwabona umzalwane ememe inkonzo ufika abazalwane ababili sigcwele ihlalo. Ngathi ungasashelela. Isona siphambano sakho. Memeza kakhulu ungayeki. Athi kodwa lezi zihlalo ngiziboneke omakhelwane yini lento abangenzayo nabazalwane. Ngoba sibheka abazalwane sikodwa ubheka uNkulunkulu. uJesu akababhekanga abantu kodwa wabheka uNkulunkulu. Wathi Eloi Thixo wami ungishiyelani. Ngoba wayesebonile ukuthi ungcola nabantu ngeke kusaxhumana. Kodwa wabiza ukuthi akabiza uyise. Kodwa sonke lesikhathi akazwakala uJesu ebebeza ubaba. Noma eshumela ivangeli akaza ambiza ubaba wakhe. Kodwa wathi mina nobaba simunye. Kodwa sesesiphambanweni yilaqala khona ukuthi uNkulunkulu uyambuka kodwa ufuna ukuthola amandla kuyena. Eloi Thixo wami ungishiyelani.
Izulu Nkosi lithi bangena endaweni ihamba nabafundi bakhe. Tswala bangena khona bayekhona umuntu wayimpumputhe owazala vele eyimpumputhe. Omunye kwabafundi uyambuza ngabe yini ayona ukuze ezalwe enje.
ithi indodana yomuntu akanazo isono. Ngisho nabazali bakhe akukho okubi abakwenzile. Kepha kuwukuthi kufezeke umsebenzi kaNkulunkulu. Uthi leza ilanga lapho ngingeke ngikwazi ukufeza umsebenzi kaNkulunkulu. Kufanele ngufeze manje isikhathi sisasekhona. Lithi lelizwi lesithupha ngasisuthu uphethe. Ekare ha re uphethe. O re khale o lla. O tsatsile la uphethe. O re khale o tluye bohloko, khale o rapela. You've been prayed is enough. You've been crying is enough. You've been hurt is enough. Today, uphethe. No more tears from now on. No more crying from now on. Today, it is complete. It is complete. How can us follow? There is no more debt. We are no longer forgiven. What? Because everything has been paid for. That's why it's who pays it. Ngifisa nje ukuthi uthathe leli thuba lokuthi ngixolise
in advance. Baba Archbishop, mhlawumbe mangisuka lana uzowuthatha nami khona. So ngifisa ukuthi ke babukhanyile sesisuke ekudeni kangaka sengizokhoxa ekhambeni. Kodwa ke kunento eyenzakalayo. Angazi mhlawumbe iyenzeka nakwabanye abantu. Kodwa mina lami iBhayibheli mangifunda lilwa ne-status quo. Lokho kwaziwayo nokujwayelekile. Akuveli kimi. Kuvela izinto ezingajwayelekanga. Abayibiza ukuthi zi-controversial. Yingakho ngithe Archbishop uxolisa. Madondo abe naleso certificate. Come on. Try so long. Ngifisa ukuthi uma sizoyilalela inkonzo ngoba ngifisa ukuthi siye ekujuleni enhliziyo zethu. Ngifisa ukuthi lo muntu owathatha ukholo ngo-1965 60 years ago ngikhuluma nalowo muntu othi sengino-60 years imazi uJesu, othi sengino-50 years imazi uJesu. Uthi uJesu ukhuluma nobani? Lethi baba bathethele abakwazi abakwenzayo. Ukhuluma nobani uJesu? Ngabe ukhuluma nami nawe? Ngabe ukhuluma nezandla ezazimthinta? Ngabe ukhuluma nabantu ababemxebula? Ukhuluma nobani? Udlulile lo mbuzo. Engisazoya kuwo ngiyokhonsulta ngoba was just given an assignment. Kodwa wangidlula lo mbuzo ukuthi njengoba uxola ungihlula ngilekile bazalwane ngathi ngiyothinta phambi kwebandla lakho uNkulunkulu uma ngisenama-issues kwamina uma kusenabantu abantu mabeqhamuka ngibekelele ngoba ngixolile. Uxola akusintelula abathandayo. Kwalizelamani zashiyelana ibele siyaphuma isijokole ngathi umuntu ngengixolele mfuthu. Yini lokuxola kuwe? Kusho ukuthini lokuxola kuwe? Ngithe mangizwi ngathi lokuxola kuyinto very difficult. Sinayo i-capacity bazalwane lokuxola. Ukuthi kungani singakwazi ukuxola kangaka? Kungani singadlulisi? Abanye sebenze banezifo ezi-critical amahlala khona into lokuxola. Abemanele sihlele emuva. Umuntu nomuntu ayibuze ukuthi yini le ngibamba kangaka. Uyaziwa namasendaweni uthi uma waxabana nomama yakhohlwa izozaxolele iyoshola lo makhelwane ukuthi bamzonde kulo mxolo lola anginayo. Afika kimi ukuthi mhlawumbe kufanele sibuyele emuva sikuyibuze as an individual ukuthi kuyini uxola kimi. Lolu xolo uJesu akhuluma ngalo mhlawumbe ukhuluma nawe izinto ofanele wena uxolele before uyoxolela omunye umuntu. Angeke ngiphisane ngezathulo engenazo. Ngeke ngiphisane ngebhathi engenayo. Uma ngakwazi mina ukuthi ngiyixolele esimele ngizalele kuso emndenini engizalele kuwo enkonzweni engene kuyo ngiyafuna ngiyayibuza ngiyayiphendula. Community engihlala kuyo ngiyayibuza ukuthi kungani mina ngihlala kule ndawo. Mhlawumbe uxolo fanele liqale lapho ukuthi it was not my decision ukuthi ngizalwe kulo mndeni no-dysfunctional kangaka. Mhlawumbe ngine-anger engaka. It's because my family is dysfunctional. It was not my fault. Ngakho ngiyazixolela. Ngakho ngiyazixolela. Ngazalela abazali abangizala. I never asked to be born. Kodwa ngiyazixolela. Khona konke sizoyi-understanda nale analogy yokuthi uJesu ngekhuluma ngoxolo ukhuluma ngani. Ukuthi sinke to the pit the individual kufanele uphequlule izinto uyibhekise phezulu wena
different, but remains the same. Sure ukuthi yonke into ishintshile emhlabeni kodwa isifana. Boils down to uxola. Uxola ubona kuqala ngumama. Akekho umuntu ongadlulanga kumama. Njengoba silana. Ikhaya kwaziwayo ukuthi leziya elezilawulayo lemsindo. It's because of umama wakhona. Akanaxolo. Mhlawumbe masingabuyela lapho siyobuka lolo xolo ukuthi lumayelana naye. Sifunde ukuxola ke it's a process. Whether uyasixolela wena kufanele ukuthi uhambe amaviki izinyanga iminyaka before you accept ukuthi this is who I am. Ngiyazixolela izimo zami, ngiyazixolela nama-decision engiwathathile ngoba eminye imindeni ihlupheka because ama-decision esiwathathe singabazali sabeka ama-families ethu kuma-situations anzima ngale ndlela. Sixolele. Baba waye umsebenzi uyitshela ukuthi ukuyeka kwakho umsebenzi kuyokwenza isimo sasekhaya sibe ngcono uyophuma egoledini. But your family is worse off. Ifamily yakhe iyakuzonda ukuthi baba wawukwenzelani lokho. But ngithi namhlanje ngithi wena baba hlala phansi uyixolele ukuthi it was the best decision ngaleso sikhathi. Noma ngabe sesisibeke la nje manje. Wena mama uhambe wayothenga imoto enkulukazi. Wakhohlwa ukuthi kunezingane efanele ziyofunda. Wakhohlwa ukuthi iminyaka iyahamba sizofika leso sikhathi. Namhlanje can you afford kodwa uyasebenza. Ngithi wena mama hlala phansi namhlanje uyixolele because it was the best decision ngaleso sikhathi. With the information that you had, it was the best decision. Namhlanje sixolele. Before siya kumakhelwane sixolele wena kuqala ngoba ukwazi ukuphisana nento ongenayo. Uma sizoza la sizokhuleka kufanele kuya ngami. Itheme yanamhlanje ibeyizothi ngiyazixolela. Itheme yanamhlanje, itheme yenyanga, itheme ya 2025 ibizothi ngiyazixolela. Mina ngathatha ukholo 30, 40, 50 years ago. Ngiyazixolela. Ama-decisions engiwathathile. Ama-decisions were based on the information that I had, on the information that I've gathered. Ngaleso sikhathi. Kodwa namhlanje leyo information ayisangisave. Ayisayisave purpose. Yingakho ngithi qala ngokuzixolela. Then uyokwazi ngokubuka umakhelwane. Uthi makhelwane wami, uthi wethu siyaxolelana namhlanje. Ukusho ngenhliziyo emhlophe ngoba noma kungathiwa nakho namhlanje isitha esathatha abazali bakho sakushiya ungenalutho uyintandane. Mangathiwa nakho usiyama namhlanje. Nangathiwa nangu mamiya namhlanje uthatha leyo position yokuthi nasi isitha esenza ukuthi ngibe yintandane. Nasi isitha esangilahlekisela ngomsebenzi. Nasi isitha esafaka idivorce emzini wami. Nasi isitha esahlukanisa abantu abami bangazwani. Namhlanje mangathiwa ngithatha leyo image. Can you forgive me? Awunayo incapacity. Angeke uze ungixolele. Yingakho ngithi leli vangeli engilifundayo it's very controversial. Azingibukisi izinto ezijwayelekile. Azingihambisi ngendlela ejwayelekile. Ngixolisile in advance ukuthi bayongixolela abaphathiswa benkonzo ngoba kukhona lento ekuthiwa umgozi uzongi-understand le ekhulunywa ngokuthi kukhona i-victim of offender dialogue. Lapho kusuke lo owenze kabi eyoxoxisana nalaba abenze kabi. Kufanele kubuyiswana. Ungakwazi wena ukwenza leyo VOD with yourself because you are an offender to yourself. Okwesibili, you are a victim to yourself. If ungakwazi ukuhlala phansi ukwenze lokho nomphefumulo wakho angekwazi ukwenza lokho. Ngakho ngifisa ukuthi namhlanje masizokhuleka
blame uNkulunkulu simnxuse ukuthi unyana kaThixo ezwa zonke inhlungu edonsa umoya sizwile ekhuluma uNtsumpa evayadonorosa ukuthi umoya wayodonsa to the pit of his stomach so that ezokwazi to accept lamazwi ayebaluleke ngangaka wengakhuluma nanoma ngani wengakhuluma ngokuhlupha kwempilo yakhe wengakhuluma ngokuzaleka kabi because we lament sihlale entweni ezimbi kodwa wayazi ukuthi kuyofika isikhathi lapho ubuntu nosisi bangabhekani lapho izelamani zithukana kuthiwa ziyathakathana wayazi ukuthi lo xolo siyodinga more than anything ingane zivukela abazali babo esinye sidimanda ifa abazali besaphila wayazi ukuthi lo xolo siyodinga ingakho ngishile eqaleni kufanele kuyazami bengiyothi inkonzo yokuthi siqole inkonzo yokuzixolela ilokho ebengifisa ukuthi sidlule kukho bathandekayo ukuthi uma sikhumbula sivisualize si-internalize ukuthi uJesu wayekhuluma it begins and starts with you wena nengaphakathi lakho xolela izimo zakho odlule kuzo xolela abantu abakufake kulezo zimo xolela ama-decision owathathile akulendisa kulezo zimo isikhathi sokuthi uthwale ubeke phansi usuhambe nawo isikhathi eside is enough it is 2025 leli phasika lihlukile lawo wonke lawo hlezi wahamba uzodinga umthwalo ozithwese wena wokungazixoli ingakho ngishilo ngathi it's very very controversial akekho ngishilo ukuthi ayikho umuntu ongadlulanga kumama ayikho umuntu ongalalanga esibelethweni sikamama ayikho umuntu ongadlulanga esandleni sikamama uthini uJesu wethi mama bengindodana yakho khuluma ngani uJesu mesho njalo ukuthi bayepho mama sesithathe umsebenzi our primary duty singomama ubheka abantwana bethu sa-outsource zonke izinto the primary and very expensive commodity sayi-outsource sathi ngizokhulisela umbheki ingane sayi-outsource sathi ama-TV azosikhulisela iy'ngane zethu sa-outsource sathi i-internet izosikhulisela abantwana bethu mama you were given a very primary job to take care of your children ukuphi mama sibona yes isikhathi siyaphoqa ukuthi ngibasebhodini isikhathi siyaphoqa mama ukuthi faka umakarabha uze eSIT siyaphoqa isikhathi mama ukuthi discipline abantu emsebenzini but what about your primary duty ukhuluma ngani uJesu methi ukhuluma ngani uJesu methi uma kodwa umama usebambile ngamazinyo wakoleza wonke umuntu endaweni ufuna wena ufunde kodwa akazi wakuthumela esikolweni wena wabona ukuthi abafana bayikhangisa kodwa nalokuthi umama washela abantu aza izandla zisethi enze ukuthi noma enesifase ngakangeni kodwa khohliwe namhlanje imuva lakho awusalazi usuhamba nabantu ongabazi ukuthi imuva labo linjani ithi namhlanje wena ndodana egijima ngemoto ebiza ngamiliyoni uma wakho ngoba ugcwalisa amatafula ebamnyama ngoba ufuna ivalidation yabanye abantu ukhohliwe ukuthi umama wakho wenzeni ndodakazi yami ukhohliwe ukuthi umama wenzeni usubona isoka liyizinto zonke empilweni ukhohliwe ukuthi umama ufundiseni umama ukudonsile ku-Sunday school wakhula waze waqinisa waze wayintombi yesibili wafika eGoli washiya phansi isiphila wafika eThekwini washiya phansi ukhuleko uthi namhlanje asibuyele ebazini lethu ngoba it only takes one thing ukuthi mama ngiyaqinisa lolu xolo uJesu abekhuluma ngalo impilo yethu it's all about uxola nokuxolelana nokuxolisa ngoba yikho into umuntu angabe sayenza disarm a person once umuntu wathi ngiyaxolisa
uphelelwa namanzi. That's why it takes. Yini lenzima kangaka indodana kaMaria yayimuka ukuthi kodwa umntana amwoneni kangaka. Yini lenzima kangaka ukuthi ake ngishintshe phela ukuhamba kwami. Seliphalela igazi ngenxa yami. What does it take ukuthi ngishintshe impilo yami? What does it take ukuthi indlela engihamba ngayo ngibuka ngayo izinto? Ngoba uNkulunkulu uyangiqoqa. uNkulunkulu uyamfaka endleleni umuntu. What it takes ukuthi wena ube nesivumelwano. Uyamlonda umuntu omusha bantu abami. Esekhempasini uyamlonda uNkulunkulu. Eseuniversity uNkulunkulu uyamlonda umuntu omusha. Alenzeki futhi. Ngiyaye ngithi mina uma usheshe wamthatha uJesu, you will be protected from everything, anything and everything. Okubuhlungu ngalesa sikhathi thina sisekhempasini ababekufuna kwakumzimba wethu. Namhlanje bafuna umphefumulo wakho. Lezi zinto ezithathwayo abathi thatha idynamos bafuna ukuthatha through wena, through your soul. Azithatha kuwe wena omusha. Osubona ukuthi le mpahla zase Mr Price umama ngithengela zona asikho enough. Osubona ukuthi le iPhone is it worth it ukuthi udayise umphefumulo wakho. Akekho umthandazi lenyanga engake ngezwa ngayo ekwazi ukusiza wena usudayisile umphefumulo wakho ukuthi ubuye, because it's a transaction. Bayakuthengela leyo cell phone, you're selling your soul and you'll never get back. Trust me, you will never. Umathanda ufaste wenze yonke into. It's a transaction. Asikho isitolo esake sadayisa noma ngabe furniture noma ngabe yini bese lithi ngelinye ilanga hayi ithathe le furniture yakho. No, they bought leyo nto, they bought leyo nto. Sikwazi isitolo asinalungelo phekwe furniture yakho wayithenga wayikhipha imali. It's the same thing oyenza umphefumulo wakho. Ntomusha, all it takes ukuya kumzali, all it takes ukuthi nixoxisane nibuyisane ukuthi indodana yomuntu ikhulumile ngaloxolo ukuthi kusho ukuthini bathandelayo. Isingazife ingane yomfazi ifela wena, isingazi be vulnerable uyele kubabwa ukuthi yena nakubuyela uJesu wayothandaza several times. What is nedlule indesi sintsha kodwa kufanele kufeze. Akakwazi ukufasta, akakwazanga ukuthi ayifaste away ukuthi idlule lento ukuthi mangishaya ifasting nga 40 days lesi simo siyo disappear siyophela. He couldn't fast his way out, he couldn't pray his way out. Akakwazanga kwenza lutho, akakwazanga nokushumayela ukuthi sengishumayelile Nkosi yami lesi sintsha asingabe seza kimi kodwa kufanele kufezeke. Ingakho aya kubaba wathi mhlika ngoba waba vulnerable. Wena uba vulnerable kuphi? Ngabe zonke izinto zakho zikwi-TikTok, ngabe zonke izinto zakho zikwi-status. Uthi kule nkonzo ngake ngayithola imfundiso noma kule nkonzo engake ngakuthandazela ngake ngakuthola empilweni yami. Ngoba kubakuhle kubantu ukuthi njalo siza sizokhala sithi izinto zingalunga empilweni zethu bese siyakhohlwa ukuthi ukhona lo muntu esake sabika kuyena inkinga zethu. Namhlanje sibona ibandla laseTopiya inephasika elimnandi, sibone ngazathi amandla omuntu kanti mhlawumbe sake sawa ngedolo sathi Nkosi siyalicelela leli bandla, siyalicelela leli bandla. Funa umuntu ozoza ngaphambili ke azoyibeka. Uyayazi umuntu la isuka khona, uyazazi umuntu la idlule khona kwindawo esisebenza kuzona. Uyazazi inkinga obhekene nazo kwikhaya ophila kulona, uyabazi umzimba obhekene nabo. Mhlawumbe mawusuka lana ubuyele ekhaya uyazi ukuthi izinto azange zahamba kahle kodwa kumeze siphambanweni. Namhlanje uJesu ubheka izandla ayifanele ezulungele ukugcina umphefumulo akanikeze noma ngabani. Ubongeza ngaphambili uzothatha yakhe impilo uyinikele uNkulunkulu. Sisose impilo zethu
namathemplethi esiwabeke ebantwini ngoba ingxaki khona babumdabe sithatha amathemplethi siwabeke kubantu bajike abantu endleleni bese siyawo nathi enkonzweni ngoba sangena amathemplethi siwabeke kubantu abathile.